ngiyahlala ngizothi 1 2 1 2 bese ngiyalala ngifuna ukuthi 1 2 1 2 bese ngiyalala. Awuko ngangena awubuza usungenile sorry ba kwakuthini uhlala udakiwe shwele yini vele wagula ukudela phethe indaba ezimnandi ziyashukula undela. Next time ufika mfana ubonokha awupheli kwami la akuyona indlu yokukhonza hayi ngiyakuthola basopa indaba engiyiphethe zizoqeda ukoma wena nosisi wami njalo ngiyanibona lama sign language enu ngiyawabona. mhlanga kubamba ngezami izandla uzobhosha ngoba ngazi uyi-security noma uzokholwa. hayi ngiyadlala utshwala bethu ubona into engekho awu ngiyaqala ukufika umamkhize engekho awu uhlanganapho wena very nice hlala phansi cash nice ha zoqeda utshwala bami ngicela uphume kwami awu ngiyadlala nami ngiyadlala awuthi ngiphinde mfana awu ngiyaxolisa bishop yasiphela ngithola intombi awu nkosi yami amahloni hayi ngiserious bishop so inkinga ngaze phambilini ngibe nentombi manje kusize ngani ngokuthi ushadise nale ntombi awu seniyashada njalo baba next week ngithola isimomondiya sihlala la eBackville. awu nkosi yami isona hayi khuleka umnotho akapheli nesonto vele uwini lotho ngikhuluma nje uma usayothenga ipholo uthe angicele wena noma ngicela ubaba umhlongo cela ushadisa mfundisi ngizokuthengela ibhodlela awu ngibeke nibafana ngizonithengela ibhodlela cela utshele noma mkhize naye ngasondela ungenaphi mamkhize kanti manje uyangibhedela hayi ngiyaxolisa ba hayi suku usuyabheka angani uzoshadisa ba hayi phuma sengiyanqena nakho ngikhohlwa nginomyalezo ka-treasure khuluma ndoda hayi no uzoyilethela wemfani wami baba angithi ufuna ukushada yebo baba kunjalo next week siyakhala hlala phansi ndodana khona-ke soplana uthe utheni trash hayi ngoba siplana awu kahle ndodana ngitshela utheni unana uthenga buyeze emshadweni ukuba unebabazi babayi inhlanto kashoko ukuthi twice nice see you next week. ngihlaselwa amadimoni bese ngiyalala ngizothi 1 2 1 2 bese ngiyalala ngifuna ukuthi 1 2 1 2 bese ngiyalala.